Everyone, welcome back to Sunday Live Chain. Thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, we're talking about season 6 Uthando nesthembu episode 3 esazodlala ku channel 161 Mzansi Magic. Before ngiqhubeka, guys, please let me know your feeling about this number 5 issue. Are you still happy about it or not? This episode, guys, Mseleku is changing his initial reason why he wanted number 5 from the first place. For me, this number 5 issue is just a content creation nje esiqala nathi ukusima emphinjeni futhi nakhona, because we don't know what is really happening, you know. And guys, on the previous season umusa wathi yena ngomlomo wakhe he is taking number 5 ozoba wakaKhumalo ngoba ufuna ukuvusa umuzi kaMakhumalo, uMakhumalo ongabatholi abantwana. Wasithi ke ngoba amanye amakhosikazi akhe awasafuni ukumzalela izingane, amakhosikazi athi asekhathele impela. So in this episode, guys, Mseleku visited his advisor who asked him a very important question. Wathi uma ke usumthathile lo number 5 lo nkosikazi ebese engakutholeli abantwana uyothini? Wathi ke Mseleku, hayi mina sengishintsha umqondo manje, it's not about abantwana anymore, it's not about ukuvusa umuzi wakaMakhumalo manje, it's about my legacy. So guys, niyabona yini lana ukuthi ngampela ikhona nje into enokudlalwa ngathi kahle as ama viewers noma abathandi bothando nesithembu. I content nje la kuthiwa vuma wena ukuthi uyamfuna number 5 wena phika unqabe, uyabona nje isiphithiphithi nje ungas understand ukuthi kahle kwenzekalani, uyamfuna bayamfuna bamfuni number 5 kuthiwa action to cut qhubeke ilokhu njani qhubeke iproduction, guys. So I just wish nje ukuthi they can finalize this thing yabo, if ukuthi Mseleku uyamthatha no number 5 amthathe, because I don't think ngizokwazi uyibuka mina Uthando nesithembu if usiya ku season 7 nale ndaba number 5 ingabikho resolved. Uma ngwabe reveal something ukuthi Mseleku uyabathanda abantu besifazane kakhulu, athi unezintombi eziningi. So for me, I just think ukuthi even if Mseleku ngamthatha number 5 kwisizini elandelayo sisasozwa inumber enye futhi number 6, number 7, number 8, number 9, number 10, because wow guys, Mseleku uyabathanda abantu besifazane ngokusho kukaMangwabe. So ushintshe kanjalo ke indaba, guys, ushintshe kanjalo umqondo. It's not about uMakhumalo anymore, it's not about ukwandisa umndeni, it's about his legacy yokuthi yena uthanda isithembu. Do leave your comment below, guys, and share your opinion. Bye.